iSelect Africa TV sawubona mbukeli, ngiyakubingelela igama lami nginguSinenhlahla. Komenze yonke into eThekwini kwavaleka nomgwaqo ucommercial edolobheni kufika insizwa uMthandeni IGcokama Elisha Mthandeni emcimbini wokulontsha ialbum yakhe asanda kuyikhipha nje entsha ethi amavolovolo. Lo mcimbi obusa workshop abalandelike balensizwa bebephume ngomningi bayijabulela, ibonakala insizwa ingena estage iphinda ivumisa nengoma ke yabe nje isihamba ke khalisa abantu abaningi ke kakhulu ukuthi ke cha bakithi umgwaqo ube nesikhathi esincane kakhulu eThekwini. Abanye bathi ke ubesuka khona lapha ya eGoli. Nakho ke okunye okwenzakele zibukele mbukeli. Storybox Audio.